Noah, bonge uJehova, phefumlo wami, bonge, bonge, bonge uJehova, phefumlo wami. Ngizobingelela abafundisali bamfundisishelembe, ngibingelele abobaba, abomama, osha, aba-Sunday school, uJesu Kristu Nkosi. Sokukhulayo uphindile washabalala. Ngisukumela ukubonga uNkulunkulu ukuthi usangigcinile kuze kube lesi sikhathi. Ngimthande lapho kwiZaga 3 verse 5 and 6 lapho ethi masinganqiki kokwethu ukuqonda. Simazise zonke indlela zethu zonke ukuze imkhulu ukuthi iqonde. Ngizombonga ukuthi endleleni zonke usangigcinile. Ngithi ngiyambonga ukuthi bengihlanganisa 50 years on Thursday. So ngithi ngizombonga uNkulunkulu ukuthi usangigcinile. Usangigcinile, ngiyambonga uNkulunkulu. Usangigcinile ngithi uJesu Kristu Nkosi.